Sanibonani, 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 siyanibingelela emakhaya. Ngiyanibingelela ilizwe lonke jikelele, umhlaba wonke uphelele. Ngithi yo, uyanibingelela umkhulu Gwebindlala eSouth Africa noma ilizwe lonke liphelele noma umhlaba wonke jikelele uphelele. Ngithi ma-South Africa, bantu bakithi, zizwe sakithi, kunento ekumele ukuthi siyiqaphele kakhulu noma senza izinto, kumele senze izinto ngendlela ehlelekile. Asali sihluphekile, impilo siyayifuna sonke, kodwa masisizaneni ngeqiniso, singadlali ngey'ngane zabantu bafethu. Ngisho zona iy'nyanga ey'dumile zase-South Africa, iy'nyanga ezaziwayo noma thina singaziwa, kodwa nje okubalulekile ngicela ukuthi iqiniso lihlale eceleni, nilibeke phezu kwetafula. Sisize izingane zabantu ngeqiniso, uma wukuthi thina zinyanga siyahluleka ukuyenza leyo nto leyo. Kuney'nyanga bafethu ezi-serious ngapha ngaphandle, kumazwe angaphandle. Kubuhlungu kakhulu ukuthi thina singabantu base-South Africa sidlala ngama-South Africans. Abantu baza kithi bazofuna impilo kithi ukuthi thina sikhona ukuthi sibasize noma ukubaphakamisa noma sibakhuphe phansi kwenhlupheko le basuke behleli phezu kwayo. Ngiyanicela shem, ngiyanicela zinyanga zakithi zase-South Africa, ziphelele nje zonke. Siyazi ukuthi asilingani ngamandla kodwa imiqondo iphakeme kakhulu. Singangalingani ngamandla kodwa imiqondo ijulile. Ngingasho ukuthi ngibala bani, ngisho bani. Ngiyanicela asambili bafethu. Ngicela ukuthi sisize abantu ngeqiniso. Umuntu into uma angayazi makayiyeke, ayiyekele abantu abayaziyo. Ungafosteli into ongayazi, into uma ungayazi yiyeke, udedele abantu abayaziyo bayenze ngeqiniso ngoba le nto le iyasilimaza nathi thina siyinyanga ezincane ezingakabonakali ukuthi zikhona izinto eziziphethe ezisaza ngazo phakathi kwelizwe lase-South Africa. So nilimaza nathi imisebenzi yethu ngale ndlela enenza ngazo izinto. Abantu bayakhala ngaphandle, iqiniso alisekho ebunyangeni. Balahla abantu ithemba ngomsebenzi wethu thina ziyinyanga ngoba fanele basihloniphe laba bantu laba, bathembe imisebenzi yethu. Masenze izinto, senze izinto ngeqiniso. Into uma ungayazi yiyeke, phuma kuyo, ungayifosteli. Uma ubona ukuthi le nto iyakuhlula yiyeke, yinikeze umuntu oyaziyo. Ungayifosteli into uma ubona ukuthi le nto le awuyenzi, awukwazi ukuyenza. Just ukuthi ufike uthathele umuntu imali, udlele umuntu imali, kusasa igama lakho liyangcola. Ingcolisa ubunyanga leyo nto leyo bafethu. Zinyanga zase-South Africa, ngiyanithanda nonke. Ngiyanibingelela ngithi sanibonani bafethu. Umhlaba wonke jikelele uphelele, ngumkhulu Gwebindlala lo akhulumayo. Ngithi sanibonani bafethu. Noma mhlambi lento ngiyikhulumayo nifuna ukuyiphruva noma nifuna ukuyibona, ningasabi bafethu ngikhona, ningeza kimi. Kungakhathaliseki ukuthi uyinyanga udumile kangakanani, ngikhona mina anginalutho. Ngilala phansi phezu kwamatrasi kodwa isitori sami ngiyasazi. Angilali phezu kwama-double bed mina, angilali phezu kwe-upstairs, ngilala phansi but isitori sami ngiyasazi. Ngithi South Africa, lizwe lakithi, ngiyanithanda. Ngithi umkhulu uGwebendlala uyanithanda. Ningalilahli ithemba bafethu, kuzolunga. Ukuthi just ukuthi nihlangana nabantu aba-wrong but uNkulunkulu ngoba uthi ngqongqoza uzovulelwa. Awazi ukuthi lo mnyango uzobe ungqongqoze kuwo uzoba uqongqoze kumnyango o-wrong noma o-right. It's always depend bafethu. Abantu bayakhala kakhulu, ngibazwile mina abantu abaningi mina abakhala la ngaphandle, badlelwe iy'mali. Iy'nyanga zakithi lezi esizithembile, bangcolisa umsebenzi wethu. Thina sifuna ukusiza abantu ngeqiniso, bona bamosha umsebenzi. Ingizwisa ubuhlungu kakhulu le nto le, angiyithandi. Ingizwisa ubuhlungu kakhulu, angiyithandi total. Ayinginikezi ubuthongo noma ngihleli ngilele, ngileli phansi la. Ngizwisa ubuhlungu kakhulu, ngithi South Africa ngiyanithanda, ngithi ilizwe lakithi ngiyanithanda, ningalilahli ithemba, kuzolunga ngenye imini. Ngithi ngiyabonga, ngithi salute.